Uma uhlekisa ngesimo somuntu bese kwenzakalani ngesikhathi the very same person omhlekile noma omhlekako ngesimo sakhe, njengoba usazi isimo sakhe uyahlekisa ngaso, uyahleba ngaso, umhleka ngaso. Uma the very same person uNkulunkulu em-elevator emkhipha kuleso simo, igrace imlocate leyo muntu, bese wena uba kiphi iposition ngesikhathi aphuma kule nkinga omhleka ngayo. Nasi lesimo uhlekisa ngaso wena, kodwa the same condition ohleka ngayo loya muntu uNkulunkulu amtakule kuyona. Uma esephumile wena ukiphi position? Uma bohleka, uma wena bojabula ukumbona akulesa simo, usindlulise lesa simo, abantu ufise kwathi bangazi ukuthi lo muntu ubhekene nasiphi isimo, uhlekisa ngaye. Bese ke the grace of God allocate the person okulesa simo, efike emtakule emkhipha, wena uba kiphi position?